Zulu Domingatazo Isenzeleni Nina mophumelela O Jesua Domingatazo Lamazibulo abhaliwe uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ngiphinde ngithathe bazalwane ithuba lokubonarisha befundisa bakhona phakathi kwethu. Ngiyambona nangu baba Mashimini, ngiyabingelela nonkosikazi wakwakhe, ngiyambona egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyambona noMambatha, ngiyabingelela bazalwane nebandla lakhe. Haleluya. Ngiyambona nomfundisi uXabe emuva, ngiyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya. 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 Mayekhona bazalwane umzalwane nje okanye umfundisi inceka kaNkulunkulu engingayazi ekhona phakathi kwethu, ngiyabingelela. Haleluya. Igama lami bazalwane ekhaya nguThembo Isibongo ngakwaThoneti. Haleluya. Bese abaningi abazalwane la ekhaya bangazi ngaleli lesikole elika Maxwell. Haleluya. So yena uMaxwell ke lo. Haleluya. Haleluya. Sisenkonzweni bazalwane yabantu abasha. Haleluya. Ngiwumuntu omusha nami ngizodlulisa umlayezo uJesu awubekile phakathi kwami ukuthi ngiwudlulise. Haleluya. Ningithetheleleke bazalwana, angisiyo umuntu bangumsindo, angisiyo umuntu oxhumaxhumayo, angisiyo umuntu oyaluzayo uma eshumayela. Haleluya. Kodwa nje ngizoyimela nje la bazalwane ngixoxele. Haleluya. Mangithi ngixoxele ngiyathemba bazalwane bayangizwa. Alibonge ivangeli. Uthi uMshumayeli bazalwane chapter 7 uthi ngase ngifumana okubaba kunokufa. Athi owesifazane onhliziyo yakhe izingibe namanetha. Athi nezandla zakhe ziyizibopho. Omuhle phambi kaNkulunkulu yaphunyuka kuye. Kephiso siyakubanjwa nguye. Haleluya. Yamnani bazalwane indaba kaMshumayeli. Alibonge ivangeli. Ngiyafakaza njalo bazalwane ngaShumayeli ukuthi ngiyambonga uJesu bazalwane ongiphunyukisa kulo wesifazane. Haleluya. Uthi uMshumayeli bazalwane ngifumana okubaba kunokufa. Okusho ukuthi ukufa okundlula ukufa. Ubaba bazalwane ubaba Madlala uyayesilekelele ngezwi lenkosi ethi uma eshumayela ethi mina uniphilisile nina. Haleluya. Enanifile ngenxa yeziphambeko. Uniphilisile nina enanifile
ngenxa yeziphambeko. Uma uJesu bazalwane emlekelela uthi ukwenza isono ukufa. Okusho ukuthi umuntu ohleze emanyaleni usekufeni. Ungayibala zonke izono ezikhona lezi nami bengizenza ngizokhuluma ngami bazalwane. Ngigijimile nabafana kuleli lokishi. Ngiphuza, ngibhema. Hallelujah. Ngigijima nezintombi. Ngishela zingiqoma. Ezinye nje zingangiqomi. Hallelujah. Zonke lezo zinto bazalwane ngokufundiswa lenkosi lithi iBhayibheli ukufa. Hallelujah. Thina ukufa sicabanga ukuthi ukungena komuntu phakathi kwebhokisi. Kanti ukufa ukwenza isono. Angibazi labo bathi baphila under igrace, baphila ngaphansi komusa. Hallelujah. Kodwa nje ukwenza konke lokho ngokweBhayibheli lithi izwi lenkosi ukufa. Kodwa kukho konke bazalwane umshumayelo uyavela. Uthi kukhona engibonile emhlabeni okubaba ukudlula ukufa. Athi owesifazana. Hallelujah. Owesifazane ongamazi uJesu. Owesifazane ongazange abhajadiswe emanzini amaningi. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi bazalwane inhliziyo yakhe ingibe. Lithi namanethe ezandla zakhe ziyibopho. Bese lithi omuhle phambi kwaNkulunkulu uyaphunyuka kuye. Ngibonga ukuthi ngiyaphunyuka bazalwane kulo wesifazane. Alibonga ivangeli. Ziningi insizwa bazalwane la ngaphandle umphuma ungamthola nje umunye ebambe nentombazane ngocicane. Eyitshela ukuthi uphila ilife yasemhlabeni. Kanti iBhayibheli lithi lo wesifazane. Hallelujah. Ubaba ukudlula ukufa. Bese lithi izwi lenkosi omuhle phambi kaNkulunkulu uyaphunyuka kuye. Ngibonga ukuthi ngiyaphunyuka. Ukuba muhle bazalwane ukuhlala njalo uyoyiveza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyahluleka. Ukuthi Nkosi inhliziyo yami iyabambeka esifazaneni. Futhi Nkosi bakhona abanye besifazana abangitshelayo nje ukuthi ngiyafisa ukuhlekisana nawe. Zifika intombi bazalwane ezifundile nezingafundile. Baze bathi abantu bezwe athi uyabona nje maye ngabeka iPayslip yakho nawe ubeka iPayslip yakho ningawakho umkhulu umuzi. Kodwa bazalwane uma engahlangananga namandla sezulwini lithi iBhayibheli bazalwane lo muntu uyababa ukudlula ukufa. Kodwa umuhle uNkulunkulu uyaphunyuka kuye. Akusiyona amandla ethu ukuthi intombi siyayibuka singenzi lutho. Kodwa ngoba phambi kaNkulunkulu sivela sibahle. Ethi uNkulunkulu angizikumyeka ebambeke esifazaneni. Hallelujah. Ngiyabonga uJesu bazalwane ukuthi ngomhla ka2013 nginikela kuJesu. Ngineyinkinga ngineyintathazo. Kuze kube namhlanje 2024 10 years. Angimazi umuntu wesifazane. Hallelujah. Angimazi umuntu wesifazane angiphinde. Akusiyo amandla ami, akusibo ukuhlakanipha mfundisi ubheke. Akusikukwazi ukuthi uma bazalwane bafakaza kanjani. Kodwa ingenxa yokuthi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ngiyazama ukuvela ngimuhle. And ukuzama kwami bazalwane uNkulunkulu akakuboni konke ukuzama. Kodwa ubona umuntu omuhle. Emuhle njalo ethi uNkulunkulu ngiyokumphunyukisa kulo wesifazane. Kodwa isoni lithi iBhayibheli siyabambeka. Hayi Nkosi ukuthi angazi mina
yini lengihlulayo kangaka ake check nje ukuthi umuhle yini uyathembeka yini. Haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli kulo wesifazane obambekayo isono. Haleluya. Zikhona nezinsizwe ezinjalo ezokufa. Nawe umuntu wesifazane akoyicheck ukuthi umuhle yini. Alibonke ivangeli. Haleluya. Ngiyafeza bazalwana amandla sezulwini akwazi ukugcina umuntu. Akazi ukugcina insizwa. Igcineke. Haleluya. Haleluya. Angithi uyangibona nje Mahlase angikho snacks ngaleyo ndlela. Kodwa akusikho ukuthi ngizazi. Kodwa ingenxa kaNkulunkulu ongiphunyukisayo. Haleluya. Ngiyacela bazalwane sezweni lenkosi. Bengifakaza bangcwele ukuthi umuntu omuhle uyaphunyuka kuloko kufa. Alibonke ivangeli. Ngoba Isaiah chapter 38 sifunde egameni lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Uma Nkosi ungibona ngisazula isazula umangi anda Hallelujah. Isaiah bazalwane chapter 38 ngiyamfunda verse 1 ethi ngalezo zinsuku Hezekiya wagula wayephansi ukufa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bazalwane uHezekiya wagula wayephansi ukufa. Lithi izwi lenkosi kwafika kuye uIsaiah umprofeti ndodana kaAmose wathi kuye usho kanje uJehova uthi iyalela indlu yakho ngokuba uyakufa awuyikusinda. Hezekiya wayesephendulela ubuso bakhe odongeni wakhuleka kuJehova wathi ngiyacela Jehova ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Lafika kuIsaiah izwi likaJehova lathi hamba uthi kuHezekiya usho kanje uJehova uNkulunkulu kaDavide uyihlo uthi ngizwile umkhuleko wakho ngibonile izinyembezi zakho ngiyakwenezela ezinsukwini zakho iminyaka 15 ngiyakophula wena nalomuzi esandleni senkosi yase-Asiriya ngiwuvikele lo muzi. Ngiyacela sehlengiwe athandaze. Uma ephumile ngiyacela uMama Mahlangu athandaze. Cishe bazalwane sifundile ngayo Hezekiya ngokubusa kwakhe nangokuphila ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Haleluya. Kodwa lithi iBhayibheli wafikelwa isikhathi
lapho khona wagula khona wangagula kuphela kodwa lithi iBhayibheli wayephansi kokufa lithi izwi lenkosi wafika kuye uIsaya umprofeti eletha umbiko ovela kuNkulunkulu ethi usho kanje uJehova ukuthi yalela indlu yakho ngokubuya kufa awuyikusinda. Amazwi lawo bazalwana aphuma kuNkulunkulu ethi yalela indlu yakho ngokuba awuyisinda. Haleluya. Bese lithi iBhayibheli uHezekiya waphendukela ubuso bakhe odongeni wakhuleka uJehova. Ngiyacela sivule incwadi kaMathewu chapter 6 bazalwane egameni likaJesu. Mathewu chapter 6 egameni likaJesu. Sizwile ukukhala kwabahlengileyo siyabathandazela abaphileyo incwadi kaMathewu chapter 6 bazalwane verse 6 uthi kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uthi usuva nomnyango wakho ukhuleka kuyihlo osekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Kodwa nxa ukhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Haleluya. Lithi iBhayibheli bazalwane uHezekiya sewutholile umbiko lithi izwi lenkosi waphendulela ubuso bakhe odongeni wakhuleka kuJehova wathi ngiyacela Jehova akukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Haleluya. Bese ngale bazalwane kuMathewu lithi izwi lenkosi uma wena uthandaza zivalele ekamelweni lakho. Alibonke ivangeli. Bese uthi usuvalile umnyango ukhuleke kihlo sekusithekeni noyihlo obone kusithekeni uza kukuvuza. Kodwa nxa ukhuleka ningathemelezi njengabezizwe. Haleluya. Cishe uma sulalela bazalwane umthandazo kaHezekiya akusiyo umthandazo wokuthemeleza kodwa umkhuleko awenza esithe o straight forward kuNkulunkulu. Alibonke ivangeli. Ethuma uma ekhuleka ethi ngiyacela akukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo. Uthi Nkosi akukhumbule izolo lami indlela ebenginikele ngayo kuwe, indlela ebengiphethe ngayo umyalezo wakho ngiwudlulisa kubantu ngingadayisi ngeqiniso. Uthi akukhumbule lezo insuku engihambe kahle phambi kwakho. Haleluya. Straight nje forward bazalwane lo mthandazo awugeji awuyile nale. Haleluya. Bese incwadi kaMathewu bazalwane ithi uma nithandaza ningathemelezi. Bese kuyawenza leyo nto nje yokungathemelezi. Kwangathi nje ngavuka nje leyo nto phakathi kwethu ukuthi uma siya emthandazweni sazi ukuthi emthandazweni siyoyenza. Uma siya endlini kaNkulunkulu sazi ukuthi umyalezo esiwuphethele uNkulunkulu uthi ungayile nale kodwa nje uqonde. Uma nje uhluleka endleleni yokukholwa vele uqonde intshelo uNkulunkulu ukuthi Nkosi nazi inkanuko zingihaqile. Ungathemelezi bazalwane uzama ukumundastandisa uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyophunywa kanjani
intombi zimhlophe kangaka. Ngiyophenduka kanjani Nkosi insizwa zinemali zigibela zonke imoto ezidulayo. Kodwa uma uya kuNkulunkulu ungathembelezi, mtshele ukuthi Nkosi yahluleka la. Haleluya. Haleluya. Bese lithi iBhayibheli bazalwane uNkulunkulu okubona ekusithekeni athi uyokukuvuza, ngamanye amagama uyokukureward in public. Ngoba uyabona baba Mahlase, ukuthandaza nje uwedwe ekameleni, yazi ukuthi amabonda akusarawundile anendlebe ayeso, ethe sezwile awuhambisa umbiko uNkulunkulu. Ngoba asizwe eBhayibhelini bazalwane la khona lithi izwi lenkosi uIsaya mhla uHezekiya ethandaza ubelalele. Futhi asikubone ezwini lenkosi ukuthi uIsaya wahamba washona uNkulunkulu emukisa umyalezo kaHezekiya. Kodwa kuyacaca into ekhulunywa uMateyu ukuthi uNkulunkulu bazalwane okhuleka kuyena ekusithekeni ukhona. Alibonge ivangeli. Haleluya. Lithi izwi lenkosi bazalwane uma uqhubeka uNkulunkulu esewuzwile umthandazo. Usetshela uIsaya uthi hamba uthi kuHezekiya usho kanje uJehova uNkulunkulu kaDavid uyihlo uthi ngiwuzwile umkhuleko wakho. Ngiyacela bazalwane sifunde uJohn chapter 14 verse 14 egameni likaJesu. Sizwile ukukhala wabalahlekile siyabathandazela ndazela abaphile Ngoba John chapter 14 verse 13 uthi noma yini eniyakucela egameni lami ngiyakwenza ukuba uBaba akhazimuliswe endodaneni. Uma ngicela utho kimi egameni lami ngizolwenza. Haleluya. Ileyo nto bazalwane ecele uHezekiya ecele nje ukuphiliswa. Alibonge ivangeli. Athi uJesu noma yini ngicele egameni lami mina uBaba wenu osezulwini ngolwenza. uNkulunkulu bazalwane othembekile. Sibonile kuHezekiya eyedwa bazalwane. Haleluya. Egulela ukufa ekhala. Alibonge ivangeli. Ukukhala kwakhe bazalwane kuhamba namazwi awalethe enkosini ukuthi Nkosi akukhumbule nje impilo yami. Izwi lenkosi bazalwane lithi iBhayibheli uma nicela utho egameni lenkosi lithi iBhayibheli uBaba osezulwini uyokwenza. Siyakubona bazalwane uJesu esekwenza etshela uIsaya ethi hamba uthi kuIsaya uthi kuHezekiya usho kanje uJehova uNkulunkulu kaDavid uyihlo uthi ngizwile umkhuleko wakho ngibonile izinyembezi zakho ngiyakwenezela einsukwini zakho iminyaka eyi15. Usephendula bazalwane umkhuleko kaHezekiya ukuthi lokukhala obukhala ucela ukuthi ngikuphilise. Athi uJesu ngikuzwile. Athi ngikuzwile. Athi ngikuzwile ngiyokuphendula. Bengithanda ukusho namhlanje ekseni ukuthi ungakiyeki ukuthandaza. Ungakiyeki ukukhuleka. Ngoba uNkulunkulu bazalwane othandaza kuye esithe uyokukuvuza. Uyokukuvuza noma ithemba seliphelile. Noma abantu othembela kubo sebashabalele. Kodwa uNkulunkulu oyothandaza kuyena esithe uyokukuvuza.
ene sengathi uJesu bazalwane ngasifundisa nje nalento yokumkhalela ukukhipha nje inyembezi ukukhala ukukhipha nje inyembezi ngoba ziyabonwa ezulwini. Ngicabanga ukuthi incwadi kaMahubo ikhuluma ngokukhongozelwa kwezinyembezi ukuthi uma sikhala singabantwana bakaNkulunkulu uJesu bazalwane usuke ekhongozelile izinyembezi zethu. Kunesitsha uJesu asiphathayo lapho nekhongozela izinyembezi zethu. Ngizama ukufeza indaba yokuthi ungakudeli ukukhala mahlasi, ungakudeli ukukhala ngoba ubaba wasezulwini uyokuwuza umkhuleko futhi uyokuphendula. Alibonke ivangeli. Singenzi njengabezwe lapho khona uma bethandaza bethamalaze umuntu evele nje agile nje isililo esigile nje isililo kodwa kumkhala uNkulunkulu iba namazwi omtshela ngawo ukuthi Nkosi ngicela ungangiyekeleli manje ukuthi Nkosi ngikubonile ungithwala ngisaqathuza ngiseyingane evangelini ngoba izinkathazo bazalwane zifika usuku nosuku ayipheli. Ingakho umhlabelele nguhlabelile othi noma inkathazo imile endleleni kodwa ngiyophumelela ngoJesu wami ngoba siphumelela ngaye bazalwane. Umthandazo nokukhala kuNkulunkulu bazalwane kuyamsindisa ogulayo, kuyamsindisa ophansi kokufa. Haleluya. Izolo bazalwane la ekhaya besikhonzwa ngencwadi yamakhosi oqala chapter 17 la khona lithi izwi lenkosi uEliya bazalwane umprofeti indodana yomfelokazi sifile bagijima baya kuEliya ukuthi Eliya akubone nasi sehlakala. Lithi iBhayibheli bazalwane uEliya washona khona wamthatha wamukisa ekameleni eliphezulu. Lithe sefikile ekameleni eliphezulu bazalwane wangathemeleza. Wavele nje waba straight kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ingabe nowesifazane ubone ngani. Athi Nkosi akukhumbule le ndodana esefile uyivuze. Lithi iBhayibheli emva kwalokho heze uEliya bazalwane umprofeti wakhala. Ngoba inamandla lento yokuthi umusuthandazile bese uNkulunkulu umsheba nangezinyembezi. Umkhalelo uNkulunkulu ngoba uyakhalelwa bazalwane. Uyakhalelwa bazalwane. Angazi wena osebhizi ngemakeup ukuthi uyokhala nini. Kodwa uyabona nje thina esinobuso bokugcotshwa nje ivaselina. Bazalwane asithembelisi. Asithembelisi. Kodwa siyamtshela uNkulunkulu ngomthandazo bese simnike nangezinyembezi zethu ukuthi Nkosi sikhumbule. Bazalwane ingane umikhala kuziwa ngisho umakhelwane ukuthi yakwabani lengane ikhala kangaka. Iyakwabani lengane ikhala kangaka. Hayi umnikeni lokho akufunayo umnikeni. Ngoba ukukhala bazalwane kuyamthinta uNkulunkulu esezulwini. Ukukhala izinyembezi angisho isililo. Ngisho ukukhala uthandaze bazalwane ukukhala izinyembezi uthi Nkosi ngikhumbule. Angasekho maningi amazwi kodwa nje uphindelela ukuthi Nkosi ngikhumbule. Zigobhoza izinyembezi ebusweni bazalwane. uNkulunkulu bazalwane athintwe izinyembezi zakho esezulwini. Angatshela umfundisi wakho, angatshela idikoni lakho, angatshela umprofeti wakho. Haleluya. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu bazalwane asidele isihlalo sobukhosi. Ehle ezokuphendula. Haleluya. Ngathi ngiyamkhumbula bazalwane uJesu exoxa noMose esihlahleni bazalwane esivuthayo. Athi uNkulunkulu
ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami abaseGibhithe. Athi ngikuzwile ukukhala kwabo. Athi nomkhuleko wabo ufinyelele endlebeni zami. Athi manje sengehli ukuba ngibakhulule. Ngoba inamandla lento yokukhala bazalwane. Nyazi abantu abangayiqondi lento bazalwane kulula ukuthi basijaje. Ethi hayi nebandleni lenu nihlale nikhala. Hayi nebandleni lenu nihlale nikhala. Kanti uyabona nje kulezi inyembezi oyikhiphayo hlasi. Sikhona isitsho uNkulunkulu akhongozela ngaso. Kulo mbhedo lala kuwo umkhala. Leyo mcamelo ufakazi kuNkulunkulu ukuthi na umcamelo umanzi ukhalile mphendule. Alibonke ivangeli. Haleluya. Lo mthandazo bazalwana nokukhala uyakwazi ukuthi ureverse isiqalekiso uNkulunkulu asesithumele kuwe. Esethi manje nginqumile ukuthi ngiyakususa emhlabeni. Kodwa ukukhala kwakho kunezinyembezi bazalwane. Kuyamthinta uNkulunkulu ajike leso siqalekiso. Ethi ngenxa yokukhala kwakhe ukuveza ukuthi siyamazi ubaba wethu osezulwini. Siyamazi uNkulunkulu Baba ozwelana nobuhlungu bethu. Siyamazi uNkulunkulu understand inhlupheko yethu. Haleluya. Haleluya. Ilokho bazalwane emini uNkulunkulu athi ngikudlulise ukuthi umthandazo wakho bazalwane umushe banezinyembezi. uNkulunkulu esezulwini uyezwa. Haleluya. Haleluya. Ngizovuselela nje lokho ukuthi ungakiyeki ukuthandaza nokukhala. Ngoba kuyamthinta uNkulunkulu. Kuyamthinta uNkulunkulu. Kuyamthinta uNkulunkulu. Haleluya. Kuyamthinta uNkulunkulu, kuyamthinta hlasi. Kuyamthinta uNkulunkulu. Haleluya. Ngicela uJesu bazalwane. Ngicele. Ungathembelezi, ngicele. Umugula, ngicela uNkulunkulu. Ungakhalele ebantwini, kodwa khalela kuye. Ngoba ubaba wethu wasezulwini. Haleluya. Haleluya. Ngoba akekho olaba zalwana ongenayo inkinga. Kodwa umuyisa inkinga yakho uNkulunkulu ngezinyembezi. Hayi bazalwane uyezwa. Futhi uyawuphendula umthandazo. Haleluya. Asiphili bazalwane kulelo bandla. Ekuthiwa nali ibox bhala umthandazo wakhe inkinga zakho uyifake khona. Kodwa uJesu bazalwane ukunikile umlomo ukuthi athe noma ngabe yini ofisa ukuthi uNkulunkulu akwenzele. Umuphe nangezinyembezi. uNkulunkulu bazalwane osezulwini akuvuze. Alibonke ivangeli. Haleluya. Hayi asithembelezi bazalwane. Asithembelezi njengabezizwe. Asithembelezi. Asithembelezi. Uthi omunye umfundisi uMeshumayela ethi manje uthandaze veza nje le ndaba kuMathewu. Ethi ukuthandaza bazalwane ukuqala khona eKameleni. Awuqala usula ebandleni. Awuqala usula. Usuthi ayinyazo baba Mahlangu bazongibona. Usuthi ayinyazo umfundisi wami ubheka uzongibona. Kodwa nje le ndaba bazalwane uyiqala eKamelweni. Ngoba lawo mabonda obheke kuumthandaza anezindlebe ayalalela. Haleluya. Haleluya. Engathi uJesu bazalwane mina ngasivuza. Umthandazo siwenze entabeni ngathi uJesu angasivuza. Haleluya. Ilokho bazalwane nginakho emini ukukudlulisa ngidlulisele kubazalwane. Haleluya. Haleluya. Engathi inkosi yomusa bazalwane engasibusisa ngezwi lenkosi. Ngiyacela umfundisi ukubheka ezingaphambili ezosithandazisa egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyacela umfundisi ukubheka eziphambili bazalwane ibandla lonke lisukume ubaba ukubheka embaleki ezosithandazisa egameni likaJesu. Haleluya.